Waphinde wasuka lokho namhlanje ngasila kaMafuze. Sizobungaza umcimbi wa-anti la kaNgcobo. Intombi, ena 72 years. Namhlanje nasoyibungaza izonikezwa iziqu zokuyiphatha kahle nokuphinda futhi ilonde intombi. Ilondela nina ke emabhulu nathi thina asafuna ukugana futhi. Njengamanje ngithi sesibuye samukele kakhulu abantwana besikole sala kaMafuze sebesamukele bathi sisekhaya. Sisekhaya njengamanje. Siyabonga. Sekhaya usikabhoja bonje isihlalo. Yiso lesezefa nyesezeza gcina zafika kaMafuze. Sizobungaza umuntu omdala. Osiphethe kahle njengentombi. No, umshefona somagali basho umfazi wendi ihlahla somdlebe esingadlalwa zinyoni phela wenyoni manje. Kala siyagudla umngeni. Ngiyakuzwa la. Yimi awuzangibiza ukuthi usengaziyo madoda. Kuwa kuyakuzwa mina. Ngasombe ukuthi uNtombi ihambe esokweni. Uma ngcela ibele ntombi bethe yafana uNtombi ziyamala ngoba udlala isikole. Ikhona ke la sigodini sakaMafunza samukelekile sisuka nje la manje siyoshela siyobona intombi siyabona. Amen. Uvula wana sabafa.
Bingelele esizweni SAMABUTHO ifuna le mkhondzolozo mina ke ngimambe emnyama ushikashika ukukhala abanye bavudla ifosha nemfundo ilithule lahlula abafazi namadoda ifosha sebevalile bemvimbela bethe ukuphuma zafika ezakwabo zathi hayi yakithi le noma ningavala ngemgoqwane yofika iphuma bona laba bakithi emkhungundlo njengoba silana sizohlonipha umntwana wenkosi Unomthebe kwaNgipheni ngijabula kakhulu ukubona amabutho ekhona esizweni SAMABUTHO njengamanje sizosuka la enhlanganweni songena ngaphakathi siphethe isipho ukukhombisa ukuthi SAMABUTHO esizotrenda nje kungekudala wonke umuntu asibone lesipho esiyosithula esisambisile ngiyabonga